Le ngoma ingase iphindwe uma nje ingatrenda le video. Ngicela ukuchaza. ULwandlunkulu ufike kwezwakala kubalandeli bakaMthandeni nakumaskandi jikelele, kanti sekuvele nokuthi cha, uLwa uyena kahle kahle ozikhonzele uMthandeni SK. Cela uzwe le remix yale ngoma, usho ukuthi uyathanda yini wena ukuyibona iphindiwe. Kanti uma sihlabela phambili bakwethu, uma silukhuluma iqiniso, mkhulu umsebenzi owenziwa uSkhinkili ekumaketheni amaciko onke jikelele, kakhulukazi-ke umculo kaMthandeni lezi iy'nsuku ubukeka sengathi uwona osematheni kuyena. Ngicela ubuke nansi ividiyo futhi la ehlangene khona namagidangoma kaMthandeni uSkhinkili, be-enjoy-a nje beziculela ingoma. Ngicela ukuthi-ke bafowethu ni-subscribe, sizohlangana kwividiyo elandelayo.